Wemzakwethu ake sixoxeni lena. Endlini enkulu ngathi sesigodlweni noma uthi ngathi sesigodlweni mawuthanda uthi sendumbeni mawuthanda uthi sendlini enkulu. Kuyaklinwa endlini enkulu madoda. Hayi indaba ukuthi isigodlo noma isigodlo noma indlu enkulu noma indumba ingcole. Ujabulele nje ukuthi iletha ukukhanya ekhaya, ukuba khona kwayo kuletha ukukhanya, kodwa thothi awuyithandi. Kuyaklinwa nje ufike kuyasindwa la endlini, sinde ungene ngala ngobulongo uzophuma ngale ubulongo benkomo njalo. Hhayi uthole usuthatha ubulongo babantu uthi uzosinda. Akusindwa ngobulongo babantu, kusindwa ngobulongo benkomo. Ubulongo benkomo, inkomo le ney'mpondo impela, le emisile noma ey'phundu engenazo iy'mpondo, kusindwa ngabo ubulongo bayo. Ngema lapho madoda. So ngiyovundisa ingadi manje mangisuka lana ubulongo lo. Uyongena engadini uzobona iy'tshalo iy'tshalo ezovuka lapha engadini bese ngifakele ubulongo sekuvundile. Uzweke. Kholisho sintu. Hhayi lona amakhemikhali lo.